County TV, King SMC, Mr. Delicious, short bafethu uTeresa uyena ke bafethu terrible bafethu ngibiza noma ngalipho uthanda ungibiza ngala nginankinga la ngizokhuluma futhi ngenye indaba manje yabo le nto le ya uyayizwa le nto le ngifuna ukuyiveza nje yabo ke ngiyiveza ngenye indlela okay right bafethu kuyenzeka yini ufike ejele ungawuthola umbhede or uthola umbhede uma uthola umbhede uthola kanjani uma ungawutholanga yini esukuyenza ukuthi ungawutholi ngifuna ukuveza leyo nto uma ufika okay ngokwa correctional services isiboshwa nesiboshwa kufanele sibe nombhede waso uma isiboshwa nesiboshwa sinombhede waso inamba yayiboshwa isuke yaziwa indlu nendlu iyazi ukuthi lendlu inembhede engaka hlala kubengena amaphoyisa phana bala imbhede endlini uyabona ayazi ukuthi imbhede engaka so esection nesection iyazi ukuthi esel number 1 kunembhede engaka esel number 2 kunembhede engaka cell number 1 to 6 cell number 7 to 12 kuyaziwa mhlawumbe kuthiwa isesi1 lapha yabona lonto esi1 ke emedium P lapha nebhantshini B ine 1 to 6 kuphela so from cell number 1 to 6 suwe waziwa ukuthi imbhede ingakanani number 1 ingakanani number 2 ingakanani number 3 ingakanani number 4 ingakanani number 5 ingakanani number 6 kuyiwe C2 isi2 ine 1 to 6 ine 7 to 12 kuyaziwa ukuthi e1 to 6 kusukela number 1 indlu ngayinye kuze kushaya number 6 inembhede engaka uma seyihlanganiswa yonke isection yonke inembhede engaka ukuthi iboshwa ezilindeleke kule section zingaka nase 7 to 12 ngokunjalo futhi kuyazi ukuthi kusukela number 7 kuyoshaya number 12 inumber 7 number 8 number 9 number 10 number 11 number 12 indlu ngayinye inembhede engaka uma inaleyo mbhede isiyahlanganiswa ke seyazi ukuthi isection yonke inembhede kusho ukuthi iboshwe ezilindeleke la zingaka kuyenzeka kube ne-overcrowding ejele so kusuke kwaziwa futhi ukuthi so ake ngithi nje number 1 imbhede imibalwa nga1 mhlawumbe kuthiwa i60 ngiyalinganisa i60 futhi number 1 kulindele ukuthi kube khona iboshwe ezu60 uma zonke izindlu from number 1 to number 6 from number 7 to number 12 imbhede yonke igcwele nakwamanye ama sections sekunjalo sekufuneka manje isiboshwa sinikeze isipoti silale phansi ngoba kuyenzeka kube nalezo zama draft nani ama transfers sekulindelwe ukuthi akuzoba nama draft nani ijele kuyenzeka agcwale kanjalo so sekuyazi ukuthi okay number 1 iboshwe ilala phansi su2 iboshwe ilala phansi su5 number 2 kanjalo lonto into enza kuphi ebhantshini okay ebhantshini ke umbhede mawusugwetshiwe umbhede uyakwazi ukudayisa wena kodwa le nto kusuke ngasiyi indaba yamaphoyisa le let's say mina nginombhede senginombhede ngifika imbhede right ngawuthola umbhede wami ezo lonto ngalala nakho wona uma ufika endlini awukwazi ukulala embhedeni osesayidini angithi indlu ikanje awukwazi ukulala embhedeni osesayidini ufika nje unless kuyindle eshaya inombolo endlini eshaya inombolo angithi kuyazi ukuthi imbhede elapha ekhoneni kulala obani amagunya oba mhlawumbe inumber 1 lapha kulala inumber 2 yabo kulala itebhisi kulala amashiloni la inanana kuyazi ukuthi kulalwa kanjani so uma uthi kunombhede kuleyo department okuyona wena noma kuleyo level okuyona uzowuthola umbhede uma uthi khona umuntu olele kulowo mbhede lo ongasiyo lo nto oyiyona wena uzosuka kulale wena
but uma kuyindlu nje kulezi zindlu nje uthi ayishawe inombolo kuzona uqala ungena embhedeni ophathi nendawo ngoba kunembhede ngala nangala ungena embhedeni ophathi nendawo qha awuvela ungena embhedeni ongala yezona uthi lapha nendawo ufika kulela abantu abaningi futhi banendawo ukuze uthola umbhedo oseceleni ngala emasayidini uzolandela irow uzotshela ukuthi wona ulandela ba uzothola umbhedo oright oseceleni ngamnandi yabona ngoba le part nendawo hayi inkinga yabona yabo okay kodwa waiting trial uma ufika angeke ukuthi ufike waiting trial ukuthola umbhede manje unless ukhanya angiphinde estoksini ewesivili awuthola umbhede unless ukhanya la isebenza ifuna imali lazi nabantu abakhokhela umbhede abanozivile abakhokhela 1.5 umbhede ngazi ngabeze ngikholwa abanye abantu 1500 kanti ukuze ungene embhedeni ufuna 1.5 yenza kakhulu lento kuma 26 lapha ne 28 nakhona iyenzeka but ayibi inkulu kangaka imali yabo ayangikhombuli nje kukhona lokuthiwa kufuneka akhokhe 1.5 hayi nakhona e28 wena azisetshenziswa kanjani ngiyazi bazothi abantu ukhuluma kanje ngoba uyi28 ufeva ama 20 ngikhuluma ngento enje ngihlalile nama 28 ama 26 uzothi omunye wazi ngani pho kuma 26 uthi kwenziwa kanjani uyabona la vusi nababukeli iB2 mina bengihlala kuyona ibiphansi la understand la ngasenhla iB3 kuhlala ama 26 odwa la iB2 kuhlala ama 28 odwa yabo indle engaphezulu ngasenhla kweni manje niyizwa yonke into ekhulunywa ngakho yonke into uzoza lapha uthi awusukuthola umbhedo uba wena yezona engadlala ama 26 uba wena yabo ufuna ufaka 1.5 wara yabo lo nto le lana thina into ngiyibona la e28 mina bafuna ukubona ukuthi uyakhanya yini ukukhanya ke abakulindele bona yazini unalo any visit phela yabona bathola ukuthi unalo visit uyakwazi ukuthi uma ufonile ukwazi ukuthola leyo mahlana noma i-airtime uyawuthola umbhede unezwe ungathenganga lutho ngokuthi nje bakubonile ukuthi yabo nje mina umbhede ngawuthola mina ngokuthi ngathi mengifona nganikezwa u60 rand airtime ka MTN kwathi wayimnikela umbhede na umbhede nganikwa namashiti ukuthi ngifake i-airtime ka60 rand ngithe nje ngicela ukufona bangifonisa ngathola i-airtime ka60 rand babonja bezwa umkhuluma phela ungayishaya inombolo ufone efonini bekufonisa kusuke kuvulula speaker bafuna ukuzwa lo muntu ongale ukuthi ukhuluma kanjani nawe you understand le nto le so bayamuzwa uma ukuthi uyathandwa kubo lo yabo membonja uyathandwa la isuka khona ngeke ngawuthola umbhede 28 nalona futhi okuthiwa yena kanje athandwa kubo kanjani manje ehlala isikhathi eside bembonja usehlaleni nkosi yami ugcine uthola yabo le nto le kodwa emva kwesikhathi esethe ukuhlala emavayizeni laphana eququdwa yimbungu yabona laphana 26 kuthiwa umuntu mayisethola kubantu abangayishaya inombolo kunendawo ukuthi uyisemhlanga yezwa lonto bathi emhlanga yilabantu abakwazi ukukhokha yabo lonto laba abangahlala abangakwazi ukukhokha abalala emavayizeni laphana yezwa lonto kusetshenzwa kanjalo nje yabo lonto le so ebhantini ke akufani nase waiting trial yabo ebhantini khona umbhede ufanele ube nawo unless indlu ufika igcwele ngoba uma ngathola ukuthi khona umuntu olala phansi kukhona umbhede ongenamuntu amaphoyisa ezwe lono ngashuma ebhantini amaphoyisa wayengena amaphoyisa ayasitshela ke isibhaqa hey baba ebhaso manje waiting trial akufani nasebhantini yabo angazi ke kwamanye amajele mina ngikhuluma ngewesivili
hayi wesivile ke ebhantini nje inombolo ayifuneki ukutshela ba akona ama section ayishaya inombolo but nakhona futhi awakhululekile ngoba ayifuneki lento ukuthi utho ukhokhela umbhede hey ngaqhamuka ngisho abaphathi bejele kusuka umsindo uthi ukhokhela umbhede imali ezwe lonto le lo muntu ongabe uthi ukhokhisile leyo mali leyo uzoba senkingeni engase abhadwe kokstart hambe yohlala yedwa laphana abe umngane nephela abuye sekhuluma yedwa sethi ethi uthi ukhuluma naye uvela ubonde kona ke lo muntu benga nje ehamba la yabo lonto so ukuthola wembhede kukanjalo ke waiting trial ikona lento yokuthi ufuna ufaka imali e28 into engiyibukele mina bebeka ngokuthi bafuna ukubona ukuthi unayo yini isupport ekhaya laba base 26 nabo baya ngalakho ngokuthi unayo isupport ekhaya kodwa bona basobe demanda imali abazokutshela yona ukuthi imali engaka uzothola umbhede you understand and by demand kunabantu abaningi bengashaya inombolo besuka eB3 phezulu sase waiting trial bebaleka bezela kuma 28 bafike basho uma sebefika ukuthi siyasazi ukuthi ama 20 azofika sihlukumeze la awasahlukumezanga yabona ukuthi ama 20 ama robani obamba lelo gama ukuthi ama robani nje angisho ukuthi ungakhuluma kabi angakhuluma kabi yabo ukuthi into engicasulayo ukuthi wona ahambe ekhuluma ngama 28 kabi yabo kanti abantu abaziyo yabona mina khona umuntu la okwafika kuyona le channel uyazi wathi sithe shorty nangiphatha kamnandi bafethu ngezwe lonto lo muntu wayesuka kuma 26 lo muntu wafika hamba ngobhaqa ababhowe ngaphansi khona umuntu umnandi asebenza kamnandi eminyango wafika egqoka ikhavele ejele yathathwa dayiselwe yabhenyunga thina wathi wefika la sabe samphatha kahle thina ngase ngishaya inombolo ke lapho ngase ngishaya inombolo wathi samphatha kahle so ubufakazi ke lo kubalente ngikhulumayo ngikhuluma into mina engenabufakazi kunabantu abazovela abangaziyo mina bakhona abawulandela umkhanya kude abawulandela ngenxa ukuthi babone mina kuona engangina bejele abaphuba bengayishanga futhi inombolo engathi mengifika mina ngabatshela ukuthi ungayithathi inombolo so impede ngithola ngaleyo ndlela kufuneka sazi bafethu ukuthi kumkanjalo yabo lonto le but nakhona uma amaphoyisa lapha ne waiting trial meke azi ukuthi uthenga umbhede ngemali kuyashuba yabo lonto kuyashuba igebe kuziyabasaba obaba yabo wathi uzakwazi ukuthi engathi uyakwazi ukuxhumana nobaba hayi siyasho nje uyisigwegwe lo muntu bakubiza ngesigwegwe yabo lonto injalo ke bafethu umkhanya kude ke lo TV bafethu subscribe bani ni like ni comment